Ngicela ungishele inkondlo. Ethini? Ubaba udlela kusingakanani sithi? Malobola. Oh, Cela ukubamba lesikhwama. ngiyabonga. Kufika umfana ekhaya. Wathi uzoletha izinkomo zikababa. Kukhuleka amakhehle ekhaya. Athi acela ushwele kubaba. Inhloso kungalwe. Bathi asikhande isihlobo esihle embuzweni. Ingabe ubaba udlela kwesingakanani sitsha na? Ungathuki, ungathuli, ungathuthi, khala phansi sikhulume. Wena wakho ubaba udlela kwesingakanani sitsha na? Ungambuzi. Ziphendulele nguwo zaziyo. Angithi usuke ngekho njalo ngokuhlwa sengisho ezinqumeni osithathayo ngokuziphatha bakho nobusha bakho dadewethu. Ubuntofontofo bomzimba wakho sebuxoxe nabangaki abangani ngoba kuba umngani njalo umubuzwa ngaye usabukhuluma uyazi uzokwahlulelwa phokwe ukwenza kanjani ukwazi akusona isinyathelo esihle wena ukuphinda kanjani kuyiphutha futhi ke ukuphilisa kanjani kuwe kukubulala unembeza nomqonda usafuni nokumsusa emcabangweni njalo mawusithola wedwa phoke ubaba udlela kwesingakanani sitsha na? Bengisho ngoba nawe kuyofika umfana ekhaya kini athi uzoletha izinkomo zikababa wakho kuyokhuleka amakhehle ekhaya kini athi acela ushwele kubaba inhloso ukungalo bazothi nizokhanda ubuhlobo buhle uyobuzwa ingabe ubaba udlela kwesingakanani sitsha na? Ungathuki, ungathuli, ungathuthi, hlala phansi sikhuluma. Ngichazela ukwenza kanjani kube yiphutha lakhe kunguwe owamlandelela ngamazwi okumphendula umqondo wamelusela inkomo kamame wayeyiphose emaweni wamshiya bakaza wahamba wayolusa ezinye ngiyabesaba ubuqotho oqhamuka usuyibo uma usuzibona ukhulile unezinqumo eziphusile. Ngichazela lona wesifazane ozinikela kuye ngokuphelele uyamazini ungowesifazane uvuthwe kanjani kule ndlela eniyithathayo. Angisho yona indlela yokukhula mina ngisho indlela le aseyihambile ngokuhlwa kuze kusa esabhula amazolo ilawo mazolo useyongena nawo ezingubeni zenu ayonilumisa kwamakhizane impilo yoni yonke. Angithi nawe isidima sakho wasehlisa mhla ubabuza beyiqeqeba ukuthi baphuzane wabathengela wabathenga nomzimba wabo wazibusa kubo uziphoseweni uzibiza ngendoda mshayi wazo. Uyazibona nawe notwayi lakho ile mpilo othi uyayiyeka mfowethu isikulandelela unomphela. Ngiyadabuka mangicabanga ukuthi nawe uyofika umfana ekhaya kubo uthi ufuna ukuletha izinkomo zikababa wakhe uyokhulekisa amakhehle ekhaya kubo afika acela ushwele kubaba inhloso ukungalo bazothi nizokhanda ihlobo esihle uyombuza ingabe ubaba udlela kwesingakanani sitsha na? Ungazibuzile engakubuzile wena ke seweluse ezingaki ungazibuzelanga umaluswazo uzicwilisa njengomkhumbi kaNoah mhla uziphoseweni nawe uziphoseweni ngoba kancane uthi weleweni umika izimpiko uphephe akuvamile mfowethu uqapheleke nokumila kwezimpiko mhla uphoseke weni angiphiki uyophila kodwa kuye uyoba inyoni vukani kusemhlabeni la. Mina ke bekufika umfana ekhaya kithi wathi uzoletha izinkomo zikababa wami kukhuleka amakhehle ekhaya kithi athi acela ushwele kubaba inhloso ukungalo bathi asikhanda isihlobo esihle. Ngibuziwe ingabe ubaba udlela kwesingakanani sitsha na? Ulenasithi